don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amapenzo TV. It's the African Cup of Nations. Bafana 1, Cameroon 2. I'm joined by Judy. Danko Sibo. Yeah. Yabona namhlanje ucoach diwenza ngakhona akayenzanga kahle. Khala futhi. Angikhali namhlanje. Angikhali. Ngikhala ukuthi lento ayenzile akayenzanga kahle Sithibo. Yeah. Ngoma ngathi uyabheka ube defensive from igame iqala. Sure. Uyayibona lonto le. Yeah. Yena kahle bengana plan. Mangathi uyayibhekisisa kahle. Sure. Angeke ukuthi uzodlala ngosibisi eswini. Uyayibona lonto le. Ngoma ngathi uyabheka lo muntu lo akana game time. Yeah. I-game time akanayo. Yeah. Uyayibona lonto le. Plus ngapha no number 18. Number 18 na usikhostile. Sure. Usikhoste kakhulu. Because namhlanje ufaka umfukeki. Umfukeki bekazofunctiona kakhulu if number 18 bekadlala Sithibo. Va. And number 18 beka keep umfukeki ngegamini. Sure. Uyayibona lonto le. Sure. Beka keep umfukeki ngegamini naye ucoach namhlanje umfukeki umbonisile ukuthi uyalazi ibhola. Yeah. Uyayibona lonto le. Angayi ngokuthi hayi abafana bancane. Uyayibona lonto le. Yena bekabheka ukuthi hayi mhlawumbe umfukeki ngimncane but namhlanje uprovile ukuthi ibhola uyalazi Sithibo. Sure. Uyayibona lonto le. Yeah. Omunye futhi engikhala ngayo uForce la Sithibo hayi. Ayikho indaba yakhe lo yamjita. Ayikho indaba yakhe uyasikhosta lo yamjita lo ya. Yeah. Uyasikhosta. Yabona manje uye wafaka uMahupa second half. uMahopa wabonisa ukuthi uyistriker Sithibo. Sure. Uyayibona lonto le. Yeah. Ubonisile ukuthi uyistriker and ubhek i-defense eCameroon benga relaxanga mase kungena uMahopa. Yeah. Uyayibona lonto le. Sure. Igame thina siyithengise ngokwethu first half. Igame bekweyethu Sithibo. Azange sasebenzisa ama chances wethu Sithibo. Yeah. Uyayibona lonto le. If besebenzisa ama chances wethu engabe scoreile 2 goals first half Sithibo. Uyayibona lonto le. Bengabe scoreile 2 goals first half. Uyayibona lonto le. And then second half Sithibo bese siya kubo bemela afake iplay elifana nomrem isikhathi sasekhona Sithibo. Sure. Uyayibona lonto le. Bemela afake iplay elifana nomrem because umrem umbonile first touch yakhe bekahaya phambili Sithibo usifakela abantu abafana nobombulu igame efana leya bengafuna umbulo umuntu oslow Sithibo. Uyayibona bekufuneka abantu abafast abantu abafana nobani nabonkotha. Uyayibona lonto le abantu abazokhatha iground. Uyayibona lonto le. Yabona if bekasifakela unkotha wafaka nomrem isikhathi sasekhona Sithibo labantu besobaqumba phansi. Uyayibona lonto le. And mawuthi uyabheka labantu bade kunathi Sithibo and uMahopa umbonile bese kenzani bese kaba pressure Sithibo bekufuneka umuntu ozoba fast ozokwazi ukugaya bani uMahopa amabhola njengomremi if bekamfaka kusasene isikhathi ingabe sikhuluma okunye Sithibo. And then yabona enye into futhi esilekha kuyo siyalekha emuva Sithibo. Siyalekha kakhulu asikwazi ukudefenda ama set pieces Sithibo. And mawuthi mawubheka lama team amaningi isikhathi esiningi basidla ngama set pieces Sithibo. And yabona na usibisi nayo usikhostile Sithibo. Usikhostile kakhulu angeke each player lizophakama lehead phambi kwakho bese liyakora Sithibo. And omunye beyangeke egamini umdawu bengeke egamini namhlanje. He was out bengeke egamini Sithibo. Bese flat footed second half bengabonakala ukuthi siyadliwa Sithibo. Bekumele sipressile sapressa kakhulu le game le bekweyethu Sithibo sisidlise ngokwethu Sithibo. Ngiyamblame uHugo Bruce Sithibo. Manje isikhathi sokuthi manje step it down Sithibo. A step it down silanda uRivero. uRivero uyo ngalunga ukuthi angenzani siye naye ku World Cup Sithibo. Uyayibona lonto le isikhathi samadala siphelile besiloko sima naye manje hayi it's high time ukuthi umadala manje ayehle kungena uJose Rivero Sithibo. And enye into Sithibo no Williams isikhathi sakhe siphelile Sithibo. Siphelile isikhathi ka Williams. Isikhathi ukuthi manje sifaka uRide Sipho Chain ngoba mongathi uyabheka uWilliams akanawo ama clean sheet. Bheka amabhola amdlayo Sithibo. Udliwa amabhola week Sithibo. Isikhathi manje ukuthi sifake uRidings uSipho Chain. Ngiyabonga Sithibo. Thank you. Thank you Sithibo. Ukhala ngoRivero.